Bafethu ngisacela ukubuza mina, hhayi kabi. Yini injongo kaZandile towards i-South Africa? Not towards ama-South African, not towards ama-foreigners, but towards i-South Africa. Uyazi uhulumeni wethu uyothi avula amehlo, le bhodo eliphekwa nguZandile lobe selivuthiwe. Lobe sekuphakwa sekudliwa. Mhla uhulumeni wethu uzowavula amehlo. Cause uZandile imishini yakhe towards South Africa. Hayi. Kuqale amanangu ama-Afrikaners aya ku-Trump ayomtshela ukuthi e-South Africa kuney'nkinga abahlukumezeka all the stuff. Kuququse kuvuka uZandile. Lento iyathusa. UZandile yini ehambe yombeka egroundini eMoses Mabhida abebeka athende icala, because I don't think ukuthi icala likaZandile beliseThekwini. Cause le nonsense wayeyenza wayengenzela eThekwini, wayeyenzela le phezulu. Which means necala lakhe belibambele inkantolo zakhona not ezaseThekwini, but wathatha iflight waflya weza eSouth Africa, weza eDurban ukuzo-attenda igame yeZimbabwe neSouth Africa. Mayefika uyohlala kwi-grandstand yabase-home, which is Zimbabwe. Futhi afika lapho uyahlala amakhamera lapha amveza uhleli, akekho umbangisa, akekho umkhulumisayo, uhleli phansi, uyabuya uyokhuluma imumishi engekho. Uya egroundini, ayiqali bafana ukudlala eSouth Africa, kuba ukudlalela la eSouth Africa, akaze ayi-attende ngisho yodwa igame. Izolo bedlala iRwanda neSouth Africa, asimbona yo-attend iRwanda. Yini imishini yakhe towards iSouth Africa lo mama? INigeria idlalile la, akazi uZandile vele ukuthi hayi bengisegrand ngiyobuka iNigeria kwenzeka so and so. Idlalile iRwanda, badlalile oBenin, badlalile onke ama-countries ebekakhona kunangethu adlalile. UZandile akazavele, uyovela ngeZimbabwe. iZimbabwe le eyona beyiku-home ground yayo, cause ama-ground ayo afeyliswa ngo-FIFA, then bathatha ama-ground ase-South Africa, then iMoses Mabhida bekuyi-home ground yeZimbabwe. Which means uZandile maya egroundini ayosusa uthuthuva, uthumela i-message to FIFA ukuthi i-South Africa is not good enough to host ama-games. Cause ayinayo impatho kubantu kuma-countries amanye ase-Afrika, iyawazonda ama-countries amanye ase-Afrika. uZandile uzodistroya, uma ngabe ningamboni nombonakala uzodistroya yonke igama le-South Africa, uzolidistroya, uzolicekela phansi lize liphele lithi nya. Alikho izwe ezophinda ithanda i-South Africa, and i-South Africa egcineni, ngoba kuqale ngo-Trump wamisa i-support ayinika i-South Africa, iy'mali ezayinika i-South Africa. Wanyusa intela yezinto ze-South Africa ezingena kuleli yazwe lakhe. Ayeza namanye kuzoshuba ngenxa lo mama nje eyi-one. Lo mama uzoyidestroy i-South Africa, and kunabantu abasebenzelayo. Mina ngamanye Nkosi yami kushiweni, noma bangafika nenganoni isibhwama esikhulu, noma bafike nesigwebo sentambo bathi bazongidubula, mina I'm sure ama-Afrikaners they are behind this. The Afrikaners are behind this. I am support by all means ukuze igama lama-Black South Africans licekeleke phansi. Kubi kazini uZandile inkulu into ayiphekayo, and abantu abasebenzelayo bayamfida. Inkulu into ayiphekayo laphana le, ngiyabona lento ayiphekayo iyothi mhla ivuthwa uhulumeni othi yavuka, avuke seku-late uma engavuki manje, noma yabona nje uhulumeni angathathanga lo mfazi inyathelo. South Africa is walking on a thin ice.
ngenxa kaZandile. uZandile akalwi nama-foreigners, cha. Ulwa ne-South Africa, hhayi nama-foreigners. Akanendaba futhi nama-foreigners because she is a foreigner too, but uzofayitha inangu ukuze izoba back ifane neZimbabwe. Yes. Ulwa ne-South Africa, hhayi neZimbabwe, hhayi neMozambique, hhayi nama-foreigners. Uzolwa ne-South Africa, uzoyidicilela phansi, uzoyinyathela ngenyawo ukuthi ingakhoni ukuvuka. Uhulumeni wethu asekavula ingqondo. Angazi kanti siphethwe ngabantu abanjani, he don't think. Ongabangaboni into mayenzeka. Even nathi, nalabantu ababehind abamsupportayo nje manje ama-South African na-Black South Africans abule ukuthi hawu uZandile is right. Abayiboni into, aniyiboni ingozi iza. Ingozi lena. uZandile uphethe izembe uyagawula. uZandile uyadistroya. Uzodistroya uZandile, uzolibulala iSouth Africa futhi uzoyibulala, uzoyiqeda. Phambi kwenu nibhekile nilokuthi Zandile nihle kubala. Lo mama kukhulu eza nako bakwethu. Government must do something. Kukhulu. Uzoshiya iSouth Africa ihlupheka. Oshiya sincele iy'thupha lo mama lo. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Nangibhode ukhuluma nga-President we-Operation Dudula uZandile Dabula. He's saying ukuthi kahle kahle yini inhloso yaZandile Dabula la South Africa. Kahle kahle yini lela afuna kuyibona, kungani axove South Africa, kungani namhla sekakhuluma indzaba yokuthi ubonile lapha eMoses Mabhida kokuthi belingekho lubumbano between ma-Zimbabweans and ma-South Africans. Yathi guys, bengicabanga ukuthi izindlulile la kule ndzaba lena, but it shows ukuthi kusane bantu labasagobeta inhlitiyo ngale nkulumo yaZandile lewayekhuluma. Kunebantu labasafuna kubuyela emuva bayokhuluma ngale yankulumo ukuthi kahle kahle bekamina kuthini, kahle kahle wayakhuluma into lefana naleyo, kahle kahle bayofuna kwayena eMoses Mabhida Stadium. And just to correct lo bhuti lona liqala lebekali-attenda naye le behamba nabo Jacinta naye lakhe uZandile ula-attende khona lapha eThekwini. So ku-answerisha nje question yakhe ukuthi uflayile from Joburg wetalana just for le kobukela ibhola, kube liqala lakhe beliseJoburg noliqala lakhe belila Thekwini naye njengabo Jacinta. Please do comment what you think below down in the comment section. I'm signing out. Goodbye.